kunengane engaba izona izitabane namhlanje because of influence eyenziwa itelevision zagcina zithatha isiqomo sokuba zitabane. Iqiniso lelo. Njengoba nathi silwela ubhinqa bethu, salwela ubuzulu bethu, saboshwa ema-airport, salwa salela imqhele silama hawu. Uwagcina usuligugu ubuqhele, salela ubhinqa bethu. Create isizwe samabhinqa njengoba siphila namhlanje. It's because of the influence I have to the society. Ingane zethu zingamabhinqa ngisho ezikoleni, niyayibona. Uthi umntwana ophinda ngene washiya mina. Ngiyawenza kumsebenzi. Namanje ke ngiqinisile ke ngithi kini. Ngeke sikuvume lokho. Ucabanga ukuthi yonke lento eyenzakalayo iqiniso? Never. Njengamanje ngithi mina njengomongameli mabhinqa, all the Zulu people, wherever you are, hlanganani. Isiqiniseko sokuthi sakuvikela ngokwethu. Ngizohamba ngiye kwaShembe ngibike ukuthi before any mess begin, abahambe beproject yonke lento. Ehambisana nosikompilo lwenkolo yabo. YakwaShembe. Ngiphinde ngiye eNdlonkulu khulume nesilo ukuthi bayethe asifaka amaphepha ngoba izwe liphethwe ngomthetho sisekelo. Sivikele imvunulo yethu. Ozotholakala igqoke ubudedengu noma kanjani abe necala. Njengoba kwenzeka ngokomthetho we-military law. Amasosha awunalo ilungelo lokugqoka imvunulo i-uniform yamasosha noma ikanjani ungelona isosha. Awunalo ilungelo lokugqoka i-uniform yamaphoyisa ungelona iphoyisa. Nathi ke asikhuleni manje senze izinto ngokomthetho siphinde senze izinto nangokosiko. Inkani soyifica phambili. Inuka ihlama izinja zifaka imshutho ngaphansi awunangeke phakathi. Ukugibela ibhanoyo uhamba noSweet Guluva. Hayi baba. Dlula bangibopho somizi bathwela amagushi, bathwela ama Louis Vuitton bathi bangifaka ejele manje. Kanjani bazowenza kanjani leyo? Sakhuthuzwa lapha kuSweet Guluva. Wafika wakhankasa ngamabhinqa phakathi. Amabhinqa onke aya ngobuningi. Uthe phuma umuntu oqala mfihle sango lesomizi. Imvunulo yethu iyisiko lethu, impepho yethu ayikho into esinayo ngaphandle kwemvunulo. Isitabane sishaya iphelele nabezithu. Iphelele bangazithi iphelele isibe mayika insimba zonke. Sifake ngisho ingwe. Hawu. Isitabane sithi siyagana indoda zivunule senze nje. Bebelungile bekungasikhinijini. Ngithi ngize ngathi mina umuntu okholwa kwaShembe ungawugqoka nomNazaretha noma ugqoka imvunulo yamakhosazana kwaShembe noma yamakhosikazi kwaShembe uyongena eklabhini nayo uphuzishwana. Ngeke. Wehe manje ke thina siphethe nini into yethu sivikela nini into yethu njengoZulu ukuthi ingasebenziseki noma kanjalo ngoba iyinto engaphekwa into zonke sinazo. Ngiyigugula do it abantu manje ayihambela manje. Zithwele imithwalo kumanje ukuthi kuhlala impilo kusomizi kwafanele ukuthwala imithwalo kwafanele kwasheshe kwayiphumela wabona ukuthi indiyasha yabona usile lokho wathwala imithwalo wafanele wahamba wavalelisa zonke ikamani zavalelisa manje. Ukugibela ibhanoyo uhamba noSweet Guluva. Hayi bayakhweza basekhumela nokukhweza bayaluza khona eSouth Africa basekhumela nokukhweza. Ngokuthuka kodwa hayi ulivulile igula. Awu ngiyathokoza phakathi. Uyipela nje namhlanje lapha kumele iqiniso lapha vele khona ikhathi ezifuna amadoda athile. Imvunulo yabe ukugaba. Hawu. Ukuyikhanya kwethu. Hawu. Ngenyanga yethu yelembe. Hawu. Imvunulo yethu imvunulo ibheshela laba into yokudlala.
inuka isihlame izinja zifaka imshutho ngaphansi awuna ngeke phakathi Ngiyabona uyeza. Yabo, sokhuluma